izalwa intombi ekizalayo kumele kwenze kanjani kusho ukuthi lo mfana kumele ineze la ekhaya ezobona ingane yakhe njengoba ekhulelisile ekhaya kumele kwenze kanjani ithini process cha affect kanjani umuntu leyo nto akufanele nazi izizathu ezilandelayo kufanele ukuthi lo baba wala ekhaya akusiyena futhi owenza lo msebenzi kodwa kufuneka kuphuma omama bala ekhaya beye kulo yamuzi womuntu onjani okhulelisile beqala beyobika ini isisu iprocess yokuqala le sabikwa isisu akukhathaleki ukuthi sivunyiwe akukhathaleki ukuthi siphikiwe kodwa into ekhathalekayo ukuthi njengoba lo mntwana eza ezweni lasemhlabeni uma lapho labo mama bahambe bayongena khona lesisisu safike sakhonjwa khona kufike kwatholakala ukuthi ikhaya labantu abaphilile yabona le ndaba yabantu abaphilile funeke ngiphinde ngiyidwebele ngoba kuyenzeka abantu sithi bayaphila kanti abaphilile wayibeka alright makuyikhaya labantu abaphilile kufanele ukuthi bese bona besuka baxhumane nabala ekhaya kwenzeke izingxoxo ezithile kulungiswe lesasimo sokuthi nansi inja isingene la ekhaya yafike yadla amaqala kodwa uma ngabe kungenziwanga lokho musa ukuthatha lo mntwana umyise kuloya muzi uyiqhathile inkulumo mawenze njalo ngani na mfowethu ake ngenze isibonelo ngento esiphila nje ngayo egeneral ukukhuliswa komntwana nabantwana ukukhuliswa komntwana kusuzuka mfowethu umntwana uyadura imali uyadura umntwana bangabe kufuneka makakhule umntwana kuthatha isikhathi nezinto ezithile ukuze lo mntwana akhule kusasa uyagula namhlanje kusasa uyakhala kathuli funeka yiswe emakliniki funeka agqokiswe yonke leyo nto ayikho ke indoda ekujabulelayo lokho noma ngabe uyindoda ubhekile umndeni wakho kufanele ukuthi kube khona izinto ezikhokhobiswayo zindlule ngale komama umntwana uyakhala kathuli akwazi ukwenza kanjani akho ikhokhobisa indoda iphume ngale kumama umama athathe lo mntwana agijinywe emakliniki kugijinywe mhlambe ezinyangeni uyabona le nyanga lezi zabantwana besintu alright kulungiswa lesi simo somntwana sekuyaba lo mntwana uyakhula ukhuliswa ile ndoda kanzima sekuzofika umuntu nje athi ingane yakhe engakhiphile ngisho uzulu anganya la kumina ayanganya mfowabo ngoba manje lo mntwana ukhuselwe kwisiqu lesi sisibukayo nje kuphela aphinda azokhuselwa ngoba phela ikhaya ngokwesintu linabantu kunabantu abalingamele labantu abalingamele demo lo mntwana ephuma eya esikolweni bemphephise ingozini benza zonke lezi zabo ukuphi wena njengomuntu ofike wazokwenza amacala la ekhaya nangu Mthabela ufuna ukubuza ukuthi yini hey ngiyanizwa madoda cha bese ngifisa ukubuza kuleyo ukuthi kunegama elikhunywe umfokathwala la elithi umntwana thina njengenja kumele sike sixhumane nabantu abadala ngifuna ukubheka kulesimo esesiphila ngaphansi kwaso manje esokuthi thina siphila kulesimo sokuthi ngithi ngimncane nginengane nami ngizalwa uma wami mhlambe shiyana ngom15 years uma mami ungishiya ngo15 years ingane yami nami ngishiya ngo15 years so lo muntu wangithola vele ngiseyingane nami sengithole yami ingane kavele wengazilutho lo muntu lo so siyenza kanjani leyo silungisa kanjani thwala leyo mfowethu uyawuza umbuzo ngisho ukuthi izingane zodwa zineyingane umzukulu nogogo bahlukanise u30 years ingane ugogo lomzukulu ukhokho khona nogogo khona zihlangana zonke uthini thwala
Okay, ake ngiyibeke kanje. Yeah. Umuzi nomuzi uba nesishaya mthetho sakhona. Yeah. Ishaya mthetho somuzi siyaye siqondiswe igama lokuthi obana bakhona abasesigabeni sokuba badala ekhaya. Yeah. Ake ngithi sibheke kulesi sigaba shilo umfo kaMthabela la. Umama uzele umntwana 50 yabona. Izalelwa ekhaya kahle kahle leli mangibheka. Anginayo ishodo umfo kaMthabela usho njalo. Umama uyizalele ekhaya. Nomzukulu naye izalelwa ekhaya. Into efana nje. Awuzwa. Njengoba na 15 years. Intombi na 15 years isinengane. Ugogo na 30. Exactly. Ukhokho unangaki yena 45. 45. Idlozi khale ngene empesheni. Then hamba uthi kahle kahle ama old. Yeah. Ake siyibeke kanje wenganza kwethu. Uyabona kunezinye izinto esingathi uma ngabe kuthiwa siyayitrace sibuyele emuva. Angeke sifike kuzona. Sidalo. Kodwa mina uthi mina ngine. Kodwa useselapho nje mntama. Kodwa useselapho. Ukhokho noma ugogo okusuke kuukuthi uye osele. Kufanele abe nayo ihistory yala ekhaya ukuthi ihamba kanjani. Uma ngabe ugogo noma ukhokho le history eyazi yonke into ke manje isingasheshile umseke ngasizathu sini na ngenxa yokuthi uma esehlezi phansi nabantu abazokwazi ukuthi bambonise ngendlela yempilo uzobalula ukuthi ake ngenze isibonelo ake ngithi lowo khokho uzalwa umathwala ubaba wakhona uNdlela usezothi manje lo khokho hawu ngani ngoba manje uNdlela noMathwala abashada lokho kusho ukuthi kahle kahle isibonge kufanele ngabe siyasebenzisa uthwala isiyalungiseka lento ukuthi laba abeza emuva bona bame kanjani kodwa isibanjwa esibongweni sikabani sikagogo. Okay. Mthaba unombuzo. Ogcina mfethu. Ngoba ngifisa le nkulumo isikhulise singabantu. Ngikhuluma ngezimo esiyibona usuku nosuku ezenzayo. Yeah. Kunaleqiniselo ukuthi uma uzalelwe ekhaya kubo azale mina ake ngithi ngiyintombazana mhlawumbe ngizibonela ukuthi ngiyintombazana la uphinda uzale nami ngizalele ekhaya ingane yami nayo izalele ekhaya thola mhlawumbe ngoba ezalele ekhaya uma akasazi isibongo sakhe ngangizwe mfethu usenza isibongo sakubuka nina ayizwa lento le ngokulandelana kwesizukulwane mhlawumbe size sibe u4 kusuka kuma ongizalayo ale ngane zakathwala zonke angeke kuyiphazamise yini empilweni because umuntu kumele asazi isibongo sakhe kuthiwa ingane eyakomalume phela umzukulu wamakusika umalume bakhe la manake Mthabela ngiyakuzwa kodwa kunalapha elahleka khona. Okay mfethu Ithi ngiyichaze kanje silaphe mfethu silaphe ukuze izozwakala le ndaba. Njengoba igama lithi ingane yasekhaya kubani komalume. Yeah. Ayingabeki siba nelinye ikhaya. Uyangizwisisa? Akayibamba uMthabela. Ithi ngiyichaza. Ngamanye amazwi ekhaya kubaba wayo. Lelo khaya al exist kulomntwana. Uyangizwisisa? Kunesizathu sokuthi leli yakhaya linga exist ake ngikwenzele ngomuntu na intombi ithe iyaphuma la yabanjwa iphara la idlwengule lo mntwana ungowaka bani alaziwa leli phara ngithi kodwa manje lingaziwa leli phara lo mntwana usebiza lesi sibongo sakuphi sala ekhaya kuba khona izinto ezithile ezenziwayo ngokwesintu lapho kuzochazeka khona noma kuzokhulunywa khona nabantu abadala ukuthi hayi nanga umntwana isimo sakhona simi kanje makakhuseleke ngaphansi kwani
kwalesi sibongo sakuphi sala ekhaya. ngoba vele Ngamanye amazwi njengoba naye biza uthwala nabantwana abazalayo bayobiza bani uthwala. Nabo labo bantwana uma ngabe bengazalekanga ngaphansi komshado nabo kufanele ukuthi mababize bani uthwala. Mthabane yabhuti uyayazi lento ukuthi kuyakhonzwa esizweni njengabantu bakwaNdlovu nje umlando uthi baba amasuthu bakhonza kwaZulu bazokhosisa so ke ngifuna nami ucaciseleka la ukuthi ngicabanga ukuthi uMthabela njengoba ebuza ufisa ukwazi ukuthi uyinqamla kanjani leyo nto leyo usuzelwe ngoba into eqale umuntu inqamlwa umuntu izaliwe ke manje ingane izalwa intombi yaqhubeka ke manje sonke sesizalwa zintombi ke manje sizalwa zintombi sesiba u6 ke manje generation es6 sizalwa zintombi inqamla kanjani ke yona usufuna ukuphuma kule nto leyo ubiza isibongo sakini uma uthatha isibongo sakagogo nokhokho wathatha isibongo sikagogo wakhe nalo uyawathatha isibongo sikagogo wakhe mina semfuna ubiza isibongo sikababa ukuthi baba kenzanga lutho phela ukhumbula ukuthi isintu siyavuma futhi ukuthi mina ngihlawulele ubaba Cha asivumi mfowethu. Ithi ngikuchazele lento uzoyizwisisa. usho uma ngathiwa manje ngifuna izinto zami ezilunge ngifisa mina ukubiza isibongo sikababa and nginawo amandla ukuthi ke ngingakwenza lokho ngithole noma zinkomo lezi eziyishumi ezifunekayo ngimnikeze ubaba ayilethe komalume. Cha asivumi. Angivumele ngiyena Nasi isizathu engithi asivumi ngaso. Umnotho angingasho imali. Angithi umnotho ngoba ngesintu umnotho. Umnotho ngokwesintu sikholelwa ukuthi uyawuphiwa. Ngamanye amazwi okusho ukuthi njengoba ukuleli iceke la kaThwala unothile abakuphe umnotho obani uthwala. Uma usuthatha lo mnotho uyisa ngale ekhaya